Azani madoda nani bosisi. Elani la igama lami uManqoba Zwane. Ngiyathemba ukuthi nonke lana niyazi ukuthi umqondisi Zwane ushonile. Akasekho kulomhlaba. Usaphili naye. So kusuka namhlanje ngalomzuzu lo imina osephethe la ekhaya ubhekene namabhizinisi ompwelo lo ngasekho emhlabeni. So lokho kuchaza ukuthi yonke into eyenzeka la ni reporta kimi. Noma ngabe yini enidingayo naleyo futhi enicabanga ukuthi ngiyadinga ukuyazi. Ningitshela. Ngicabanga ukuthi namhlanje kona lokho nje engizokusho. Ngaphandle kokuthi ngimoshe isikhathi bengisacela ukuthi asibuyelene emsebenzini, siqhubhe umsebenzi.